bokule makhaya bengone TV njengamanje lapho ukhona noma la usibona ukhona mukule ekhaya ubukele yona ke TV yakho bakithi TV yakho ingone TV kanti lohle nayo ukuthi ke kanti ke mukule ekhaya sibiziwe ke safika ke nathi ke la kwaMthande sisentuzuma ke elindelani la sikhona ke bakithi sibizwe ke amaphoyisa asentuzuma ke bakithi lapha ke ukuthi asizoba khona la ngoba kwenziwa namhlanje usuku olukhulu khutshwa ke usuku noma ke 67 minutes eMandela Day sombule ekhaya njengamanje wesingene ngaphathi sibona ukuthi kwenzakalani before singene ngaphathi uyikhumuzise ke mbule ekhaya ukuthi mafuna usifollow mhlawumbe mbule ekhaya mafuna usina usibize fika ke indawo ungasithinta ke number lethi ke 0849854195 ngiphinde number 0849854195 kanti ke bakithi mafuna ukusenda email wathi ke ingwanetv.ph@gmail.com ingwanetv.ph@gmail.com kanti ke our social media handles ungasithola lapha ku TikTok na YouTube na Facebook usithinte ke uthi ke ucheck uthi Ingwane TV ukwazi ungasitholi ke bakithi ushiya umqhafazo wakho like usubscribe bese uyashare ke lama video mbule ekhaya ukuze ukuthi masifaka umsebenzi uploader lapha ku channel so that sizokwazi ukuthola notification ukuthi kunomsebenzi omusha ade sifikile siwenza Ingwane TV so that sizokwazi ukuthola ama updates ke noma ubone zonke izinto esizenza la ekhaya okwamanje sithi nje ungena ngaphakathi sibone ukwenzakalani ngaphakathi siyabonga Okay.
Mthande. Umthande lo besethi akadlanga uphinde wenze njani? Uphinde uthi akadlile awumfuni uphinde wenze njani wena? Siyabonga kakhulu Mthande. Namhlanje sivakashelwe odadewethu nobhuti bethu. Akusiwo kwamaphoyisa namhlanje bantakwethu ngesamba. Lawe nje onecala uhlala ukhululeke namhlanje. Abazili ukuzobopha muntu. Njengoba ubabona nje izingane zenu lezi Mthande basuka estation saseNtuzuba eIsland beze la kunina bathi namhlanje kuyiMandela Day bacela ukuzomkhombisa uthando njengabazali babo ukuthi bayanithanda abayilutho ngaphandle kwenu njengoba ubabona nje bayilento abayiyona namhlanje ngenxa yenu yokukhona benu. Akithi siyabona Mthande? Yebo ke ngenhlanhla sivakashelwe nawo umphathi wase-Ireland. Uzubabone ukuthi asemncinyana badele wonke umsebenzi wabo. Basebenza la kithina bakhetha ukuthi bazobungaza nathi usuku leMandela Day. Asishayeleni izandla Mthande. Kandidathi sibalulekile. Hey, kandidathi sibalulekile. Kandidathi sibalulekile. Sibalulekile phakathini. Kandidathi sibalulekile. Kandidathi sibalulekile. Kandidathi sibalulekile. Sibalulekile phakathini. Ofisho nokhokho babalulekile. Onaye nomkhulu bethu babalulekile. Kanti sonke sibalulekile. Sibalulekile phakathini. Ofisho nokhokho babalulekile. Ofisho nomkhulu bethu babalulekile. Kanti sonke sibalulekile. Sibalulekile phakathini. Siyabonga Mthande esacela zwakabela. Ngayise nendodana nomoya ocwebileyo. Mnini mandla wonke sizobonga ebuseni Nkosi yamakhosi. Sithi ubayede akekho ofana nawe ezulu lemfihlakalo. Baba sibonile ubukhulu bakho ekseni usenzela ummangaliso. Nampa abantwana bakho Nkosi yamakhosi bayakuvuma ekseni. Bathi wena ubayede abanalo elinye ithemba Nkosi yomoya ingcwele. Bathembe wena Nkosi yamakhosi. Siyabonga kukho konke Nkosi yamakhosi osuzenzele khona in the name of Jesus Christ. Amen. Omama bethu, obaba bethu esize ngabo namhlanje la eMthande. Sikhethe ukuthi namhlanje size la eMthande. Namhlanje kusuku olukhulu le-birthday kaMandela. So kuno 67 minutes ekuyayithiwa fanele sizinikele ngawo. Ingakho ke thina la eNtuzuma sikhethe iMthande. Lo omi phambi kwenu uLieutenant Colonel Khuzwayo wesibongo. Ihamba nozakwethu bonke la. Sithe namhlanje nje sizokhetha iMthande ukuthi sihlale nani, sinikhombisa uthando, sinikhombisa ukuthi nani nibalulekile. Ingakho sinikhethile namhlanje. So osekuzokwenzeka ke manje namhlanje nina nizohlala ni-relaxe, ithina nje bese besibhekene nani sizoniserva. Sizoqala ngokuthi siniserve ngebreakfast bese kuqediwe bese singena nakho okunye okumnandi amanatifela okumnandi ukuthi siniserve ngawo nama-drinks nijabule lolu suku lanamhlanje kuyi-birthday kaMandela. Ingakho ke namhlanje sila eMthande sizocela ukuthi nje nihlale ozakwethu bazosukuma ke manje bese siyaqala ke siyaniserva ngebreakfast ngoba bese kufanele nidle yona kuqala. Siyacela silekelele sisebongo sizosebongo bazohlala barelaxe siyaserva
Osukwini lethu lamaphethelo bathe ozakwethu asibabongele kakhulu, bayabonga uthando abanithole kunina, bayabonga kakho konke. Base besuka la sebezoya ke ensibini lapho bezoya khona beyolima khona beyolekelela khona ensibini ukuthi bakwazi nakhona ukwenza ibandila day. Besacela ubabukhoza ke manje esikhathini samanje ukuthi asiphe umculo wala ekhaya khona nabo bezoba nomphako abazohamba nawo basho ukuthi yebo sifikile endaweni yakaMthandi. Sibonile ngempela ukuthi kanti njengoba kuthiwa khona umthande nje yini lenzakalo yakwaMthandi kulo mzuzu umncane nje bese beyahamba ke besa ensibini. Siyabonga uqoqika zakhe beze ngaphambili bacule. Siyabonga isithando sami sikuleli ngoba isikhathi sincane basaya nasensibini Bona zinto zokuhlala baye bashakile Hello,
Siphinde sinibingelele babule emakhaya sikhombisa ukuthi la ukhona mawusibukela njengamanje ubukela na TV yakho Ingwele TV kanti ngike ngasho ngathi sibiziwe ke laba kithi Intuzuma Police Station ke bakithi khona la eIsland ukuthi ke namhlanje bazokhupha usuku bazokhupha namhlanje kodwa sengithiya ngimlande udadewethu naba uSergeant Makubongi ngoba niyazi ukuthi sihlala sibe sihlangane naye okungena sixoxisana naye mekuzanga izinto ke zakhona lapha ke Intuzuma Police Station sibingelele dadewethu njani siyabingelela kuSiyapha uSergeant right siyaphela sibikela babule emakhaya bese sichaza ukuthi ngubani benze mhlawumbe amqambi mhlawumbe manje ngubani ngempela sanibonani ke Sergeant Lona Competition Officer Intuzuma SAPS. All right now kuthina la sisithola sikhona la kaMthande ngiyabona ngikhona kuhle udelile kunjiyana netafula besibuka lapha nemenu iyanqanqa sewolokhokho basijabulele kwenzakala namhlanje sinezityali Yebo namhlanje usuku leMandela Day senje sintuzuma SAPS asisihlangane sizobungaza sibajabulise namhlanje sibamncane. All right kahle noma namaphoyisa nina niyakwazi ukuthi lezi zinto zokujabulisa abantu abadala nisebenze ngomsebenzi ngalomthetho kuphela ukhona into yokusebenza nomphakathi ezingazona mhlawumbe ngoba noma nizokhomba ukuthi anizona inwana kodwa kufanele nokuphelele azona ilwane kahle sisuke nje ukuphango bakufanele namhlanje sithe asibuka usuku lokujabula sizojabula nogogo sibakhombisa uthando siyazi abanye abasenabo abantu ababakhombisa uthando so silana thina uzobanika nje uthando. Alright mhlawumbe omunye ke obuka laphana ke Sergeant Makubongi ukuthi nawe uyafisa kwenze lokho noma mhlawumbe specific endaweni ezila area noma mhlawumbe eduzane kakhulu nayo ke mhlawumbe Intuzuma Police Station noma ukhona ezinye indawo ezihambele ukuthi nakhona banibone ngivela lezi zinto ezithile khona njengophoyisa. Ngiyacabanga ukuthi namhlanje nje besifocuse ku-area yethu namanye ama-police station ngiyacabanga ukuthi nawo azokwenza ey'ndaweni zakhona so kodwa-ke uma nje udinga umuntu amaphoyisa azofika kulowo area okukhona ungangithinta bese mina ngithintela i-police station yangakini. Alright khona othi-ke mhlawumbe yena-ke uyafisa ukuthi uyahlukumezeka mhlawumbe uyafisa ukuvula icala futhi uyasaba mhlawumbe isikhathi azokhuluma izinto zakhe mhlawumbe phela icala liqhamuka ngendlela ey'ningi khona ukuthi omunye umuntu mhlawumbe ukhona indlela kwenzeke ngayo mhlawumbe empilweni yakhe uyasaba ukuthi meqhamuka mhlawumbe mesajajeka zikhona nezinye indlela mhlawumbe ungaziveza ukuthi uyakwazi ukufaka icase noma uyakwazi ukwenza lento lokuthi umgebe ubonile mhlawumbe uyasho kodwa ungaziveza. Sinazo iy'namba umufona nje e-church office awuphoqelekile ukusho igama lakho uyasho nje la kwenzeke khona ukuqala amaphoyisa bese yafika uyakwazi ukusho futhi ukuthi nje ngicela ukuhlala ngingaziwa usho i-address kuphela fone noma ufikele kodwa amaphoyisa azokuthesa nje awuzonisho igama lakho. Alright mbule ekhaya uyena-ke uSergeant Makubongi uyena-ke oka-communication ke lapha ke Intuzuma SAPS Intuzuma Police Station okwamanje simdedeba kusabhizi siyabona kuhle kudile njengamanje siphinde sikukhombise ukuthi kwenzakalani ngaphakathi kodwa ngikhombiseke mbule ekhaya subscribe like comment and share our videos so that ukuthi mesenza umsebenzi senza Ingwele TV uzokwazi ukuzibonela ukuthi simaphi la sikhona senza ini mbule ekhaya kanti kwasilandela kuma-social media handles lapha ku-TikTok, YouTube, Facebook we are Ingwele TV okwamanje ke mbule kama ufuna sihambe nakweyaphi indawo ungasithinta inamba lethu ke 084 noma ke uthi ke 0725 sorry bese kuthi ke email yethu ithi ke ingweletv.p@gmail.com mhlawumbe sithini inamba office ukuthi mhlawumbe axhumane namaphoyisa asentuzuma noma mhlawumbe ufuna ukufaka khona i-case khona sikhona inamba washaya ekhaya. Inamba yase-church office nje Intuzuma engena straight khona is 031 321 4393
atholakala nje khona futhi police station sinawo ama-social worker if ungaqala khona udinga ukululekwa ama-social worker ethu akhona from Monday to Friday from 8 to 3 akhona Sejeni ukuba ngisebonga kakhulu siyabona isikhandla kwakho nokusebenza kwimisele esiningi siyadibana nawe sihlangane sibona wenza izinto ezikhombisa khona ukuthi i-crime iyona nto allergy for yona uzwani ngempela nayo siyathemba futhi siyakholwa ukuthi nawe awungeke uzube yiphusa elithi sisebenza ngomthetho kodwa behind ngakethi ukuthi mhlawumbe izinto eziphambene nomthetho so sibonile ukusebenza kwakho ngiyafisa ukuthi nabanye mhlawumbe babone basephethini ngikwazi ukuthi usikhandla kangakanani ngoba amaphoyisa njengawo siyadinga emphakathini ukuze ikwazi izinto zihambe ngohlelo khona nomphakathi usuphila emphakathini uphile kodwa futhi ukhululekile ungenalo uvalo siyabonga kakhulu kube njalo umsebenzi wakho ohloniphile phambili sekunjalo-ke mbona ekhaya sekulethi ngempela-ke manje sengithenga-ke ngiphinda ngilale-ke uma wami la oseduzane nami sizixoxele nje naye-ke bakithi ngosuku namhlanje-ke kodwa unguyena-ke mhlawumbe kuyimemba yakhona la ekhaya komthande sikubingelele mama intantete wethu siyaphila kakhulu sikezwa kulina siyabonga nje nokuthi Ivale TV izosivakashela namhlanje kaMthande usuku olukhulu lebandela siyabonga. Alright-ke mhlawumbe mama ukuchaza mhlawumbe kunjani ukujabula kwakho namhlanje ukuthi mhlawumbe nibe nenhlanhla yokuthi amaphoyisa aseteshukuma akhethe nini ukuthi namhlanje ezokuqopha nani ngosuku namhlanje sijabule ngendlela eyisimanga siyabonga kakhulu nje okhombisa ukuthi kwathina sizokhulu asingancinyana siyabonga nje intuzuma isiteshi sethu esisithanda kakhulu ukuthi sizosikhombisa namhlanje ukuthi kwakuthina sibalekile siyabonga kakhulu. Okay mangibuza nje mhlawumbe mama njama la ekhaya kwaMthande kwenzakalani uma ukuthi lokho enikwenzayo sichazile mhlawumbe usinikeze ukuthi ni accept abantu abanjani mhlawumbe niyamukela abantu abanjani la ekhaya ukuthi babe khona babe ingxenye yaMthande. Siyabonga kakhulu sibonga nokuthola ithuba la mina ngunomcebo wakashezi organizer wala kaMthande elindelani endaweni yaseNtuzuma A la ekhaya ke ikhala labantu abadala i-daycare isikhathi esiyayivule ngaso sivula ngo-8 bese sivala ngo-4 emini la ekhaya ke ikhaya logogo kufana necrash lapho bevocavoca khona kakhulu bekwazi ukuthi bazoyijabulisa kakhulu noma beneyinkinga ke bayakwazi ukuthi sibasize sisebenzisana nayo njalo intuzulu ipolice station kukhona nama-social worker ke sesebenzisane nawo aka-DSD siyabonga kakhulu nje kodwa nje la ikhaya eliphephile lapho ukuthi khona abantu abadala uma befuna ukuzophumula noma belahla imithwalo yabo bayilahlela bese kuthi-ke ekuseni siyayiqikelele ukuthi ngoba sebebadala ngo-10 sibenzela i-breakfast ukuze badle ngoba abanye emakhaya kuyenzeka ukuthi baphume bengadlile bese emini-ke emva kwalokho bese beyayivocavoca noma bacule sinanekhaya-ke la ekhaya le nsimbi lapho kulijwa khona siyabonga kuyaculwa kuyalinywa futhi kuyajinywa okay ubukele ekhaya sizwele ukuthi-ke nawe gogo nawe mkhulu nawe malume sondela eduzane kwaMthande bakithi zwile into ezenziwayo khona ukuthi akusibona abomama kuphela noma bogogo kuphela abobaba bayacelakala basondele ngoba siyazi ukuthi indlela manje bethi nabo abobaba izinto ey'njengana lezi bahambela kude baye babuze kwenziwani lapho hambe kuyohlala nje noma kanjalo njalo kanti-ke mbona ekhaya usheshilo-ke bakithi-ke lana-ke umama wami eseduzane nami ukuthi la ekhaya kahle kahle kuningi kwenziwayo kuyaculwa kuyajinywa ngoba nazi bakule emakhaya ukuthi nabazukulu abasanistreshisi umzimba ukuze ngikwazi ukuthi amajekhamani bambe ney'nkwantsho ingabi nazo so that nikwazi ukuthi igazi emzimbeni wakho liflowe kahle and namasimi akhona uyakwazi ukuthi nje ukhiphe i-stress be-stress free ukwazi ukuqoka nabanye abantu abadala ukwazi ukuthi indaba yakho ukwazi ukuthi ingagcinisi ukuba ne-depression umuntu omdala ngenxa yokuthi awuqoki namuntu akho umuntu okwazi ukuthi ukhululeke ngaso sikhathi uyivalele ekhoneni unezinto zakho nje oyicabanga wena ukuthi unganaso isixazululo so mbona ekhaya esike semdadeleke uma wami la eduzane sikhombizisa ukuthi ngasinandela-ke kuma-social media handles ku-YouTube, TikTok, Instagram naku-Facebook Ingwane TV kanti-ke wasifona enambeni ethi-ke 084985495 noma uthi-ke 0725996602 email yona ethi ingwanetv.ph@gmail.com mbukele ekhaya akusinjeshelele kancane siphinde siqhubeke ngaphansi sabuya ngaphansi abantu abadala bayasijabulela ngiyibonela becula neabanye begida benza yonke kodwa-ke sithembisa ukuthi njengamanje sizomdonsa oyedwa abomama mhlawumbe noyedwa futhi obaba mhlawumbe beyibongele nabo phambi kwenu bekule emakhaya sabonga mama wami umsebenzi omuhle
ukusinakekela omama bethu nobaba bethu ukuthi babe stress free ngoba isikhathi iy'ngane emakhaya zabacunula mhlawumbe zibenza banyelwe izifo ezegazini njengoshukela nani ngenxa stress abanikeza bazukubamba so nina abantu bayikhambi-ke lokuthi mhlawumbe leyo nkinga sibe khona-ke ekhaya kodwa umuntu omdala akwazi ukuba nendawo la azofika mhlawumbe khona akhululeke abe nendawo la kuzokwazi khona ukuxoxa khona futhi so uNkulunkulu amsize kakhulu ezimthande zonke izinto enidingayo inyakeleke niyo phambili. Siyabonga. Manje ngicela bezimali abazowola utshani la kade sihlakula abantu abafazwe ngokuthi ngiphethe kodwa nalapha ekhoneni ngingafaka sobuye shisa udoti ngala abafuna Mapinga ngendlela kodwa.
siphinde sinibingelele babule emakhaya bengone TV la sikhona ke bakithi setuzuma elindelane la sikhona ke gogo nobaba kamthande ke lapho bafike khona ke bevakashi noma befike bezothola ama-services abatholayo kodwa ke njengamanje ke nibonile sasikhona ke usergeant bokuqhuma khona ke lapho ke entuzuma police station okuyena kwa communication okuyena ke bakithi okusibizile nathi sikhona TV ukuthi sibe khona ke la kwamthande kodwa ke njengamanje thiya ngidonse nange uma wami esethuzane nami bakithi sizombingelela nje bese bezona ke yena khoma iqhubela nani sibingelele mama njani Siyaphila njani? siyaphila mama ngicela ukuthi mhlawumbe ubukela ababukela emakhaya bengone TV besayichaza ukuthi uma ungubani yena isibongo Umama uSibongile Luthuli. yes Ngihlala khona la elindelani. Ngihamba khona la kwamthande zonke insuku zami. alright Sokuba insuku zokuphila kwami nje la kwamthande. athendele ekhaya Kakhulu. okay mhlawumbe uthini mhlawumbe ukujabula kwakho namhlanje nawo amaphoyisa akhona ayalima emasimini kade efikile ezomjabulisa eniphathele amancancela akhona njengomama nje ukhona njengamanje kumele abomama uthini ukujabula phakathi kwenu nje nabantu abadala nithola ukujabula ngabaphoyisa ngetelefoni Jabule kakhulu ngendlela esimangalisa ukuza kwabo abomthetho la ekhaya nokuthi bazosibona kusi kwamthande siyabantu abadala yabo noma sibika kubona sheshe bafike beze la bazolele bakhona mhlawumbe kuthiwa inkinga esihlangabezana nayo lokhu sithokozile ukufika kwabo la nokuthi nje siwumthande sibumbene asinanxabano la akekho kwabana nomunye ukuthokoza kodwa nje ingakho nje ngithanda nje ngisho ngingaphilile nginjani ngiyavuka ngize kwamthande zonke ufike awusichazele mhlawumbe mama kwenziwani ekhaya yini enziwayo bese nifike la ekhaya nenzenjani yini la ekhaya esikhathini esidlule besenza umsebenzi wezandla ukuthi njengamanje into angibesikakayitholi zokuthi siyathunga yabona siyaphuma nangaphandle sikline makufanele sikline sishane senza konke nje lokho nje yabo okubusisekile akuthandayo ngendlela isihlangene ngayo siyajima la ekhaya senza yonke into siphume ngaphandle sijime so ngesikhathi sijima ngeke uzubona sizakwazi siyajima nje active nje impela kakhulu sihamba phambili futhi angazi ukuthi abagijimi ngabasuka ko-Maritzburg eThekwini besuka eThekwini be-Maritzburg basifica kanjani lokho nje kuyajabulisa kukodwa babukela emakhaya siyabonga kakhulu nizweleke bakithi umama uSibongile bakithi Luthuli ezichazela yena ukuthi la ekhaya kumnandi kunjani bayafika bathole lama services abatholayo kuyajinywa kuyalinywa njengamanje ngiyakhumbula last time sifikile kuthiwa abanye bafika bajondolozela mhlanje indukisele phansi kuyajinywa la ekhaya yebo babeka nje uzoyiphatha zenzani induku lapha noma ejinayo uzambamba ibeke phansi uyahamba zonke insuku asigibeni matekisi siza la sisuka ngenyawo zethu siza umama nje lo lapha umama fulani usuka phansi nobaba omunye kuthiwa ubani ubaba uThobela basuka phansi ezansi ngase-Richmond Farm kodwa bahamba bezofika yabona kuyasijabulisa kakhulu lokho yabo alright ke babukela emakhaya njengamanje ngoba uma wathi simcelile sithi asikhuluma naye njengamanje babukela emakhaya simdedele mama siyabonga kakhulu uma sicelile ukuthi sikhuluma kanye nawe just 5 minutes usibuyele nje ikulu ukuthi la ekhaya kwenzakalani njengomuntu okuyena uthola ama-service la ekhaya bese sinikeze i-updates sonke sebabukela emakhaya bengone TV bezoyizwela ukuthi nabaye bahlezi emakhaya basondele bezoza kwamthande ukuthi bazokwenza nani nomjiko niyenzayo necula sizwile kule ekhaya ngizwe kakhulu la ekhaya la ekhaya ngeke kufanele emizweni manje uyocula lapha singokwadulisa simbola lapha la kumahalalisani icula lapha kumelele phambili umthande represent umthande nelindelani ibheja kwangazi umthande inamabheja amaningi lethu okay nenamagatsha town 9 okay sikhule kakhulu sikudumisa indala futhi siyabonga kakhulu babona emakhaya njengamanje sikhumbusile ukuthi njengamanje usubuka ubukela na TV yakho ingwane TV kanti ngafuna usifone yasifone yakho indawo ungasitha inamba lethi 084995 iphindi namba 084995 mbukele ekhaya usile email uthi ingwanetv.sph.com mbukele ekhaya ngithi nje share mama uthula sibhale sebabona emakhaya nje papa yesibehlanga kuzokulandelayo bye siyabonga kakhulu siyajabula ukuthi sibe nabantu abasivakashela amaphoyisa intatheli sosijabulisa kakhulu ukuthi nje sihlale ibonile nazi intatheli nabo abomthetho ukuthi
jabule kanjani yabona sihlangana kanjena nje yabona asafuna ukuhlala phansi emakhasi yabona nje ngihlala ngingokungaphili manje nje isikhathi esiningi ngiyathanda ukuthi ngihambe ngizongena la yabona noma ngaphilile ngisho ukujuka kanjani ngifuna ngisho ngizongena ngihlale yabona sisijabula kabusonke la kekho kodwa omunye emehlweni ukuthi ayiwona uphatha kanje kanje akaze kwenzeke la ekhaya kuyajabulisa nje kakhulu Sina isithiwa team lelekhaya lokho isilogeni nje umthande Mthanda umuntu omdala mthande. Mthanda umuntu omdala mthande. Mthanda umuntu omdala mthande. Sekunjalo mbule ekhaya sekunjalo sekulethi ngempela ke manje sengithe ngiphinde ngithathe nange ubaba banizilo kade ngikhuluma naye bakithi mama Sibongile Mthule chaza ke bakithi ngenjabulo anayo nange izinto la ekhaya sabona baba sibuyele baba njani sabona ndodana ninjalo bakwami hayi siyaphila noma sesihlwe khona umdala nje kodwa hayi siyaphila bakithi sibonge impilo nje bakwami mhlawumbe baba phinda bukele emakhaya ngone TV bese iqala ukuthi baba ungubani Sibongo sakho sanibona nibabukele emakhaya igama lami ngongeze kuye ukuya kwaMkhize insizwe yale emakhabeleni kodwa sengizizela elidilana emachubeni. Okay baba nakho sikhona singona TV na abantu baningi la ekhaya babambe mhlawumbe ngathini mhlawumbe ngoba ngiyabona ukuthi bakhona abantu bakhona baningi kodwa igender abantu besilisa iyona eshodayo ungathini mhlawumbe lo baba ohleze ekhaya ongazile kaMthande noma ngohambe bakithi ama-sessions akho la ekhaya kaMthande umgumele ukuthi akasondele ekhaya asondele kaMthande nabanye abantu abadala nabanye baba bakhona ekhaya. Yebo ake ngikuxoxele nje ke umuntu ohleze ekhaya umdala awenzi lutho lapha ekhaya mhlambe uzozungenwe na ubuvile ukhathalelwa amadolo ube nokukhenyekenye uzizwenze nezinto ezingalungile woza la kaMthande lapho khona abantu abadala uzohlala nabo khona nixoxe nikhululeke nijime ningadini nenze konke nicule bese nikhubosela emakhaya ke senophumula ke ngalesikhathi ke ingane zesikoleni nabasebenzayo besemsebenzini nize la kaMthande. Yes baba wami ke mhlawumbe kule activities enenza la ekhaya uma sesiyajinywa wena wenza ini la ekhaya into yenza noma sukulaba basukujinyisa noma sukujimisa noma khona enye iphatho yenza mhlawumbe mina ngiyazijimela nje kusukela le emachobeni ngize ngifike la emachobeni suka le emachobeni phezulu kwasenkwalini ngize ngifike la ngeenyawo akusagijimile ngenxa kwe-8 kodwa hamba nje strong phela ngijuluke ngibe manzi ngaze ligijime la kaMthandeke sifikela siye engadini mangabe singenzi lutho sibuye sihlabelele sicule sijime senze konke cha angijimisi mina bakhona abajimisayo kodwa ngizwile iparathon yakho ubhesi ke bakithi fishala hayi iparathon yeke impela ke into engayiqala esikoleni first year kusemncane kuze kube manje ngiyashaya ibhasi ne10 sakujima nayo okay mhlawumbe ke ababize labo baba abahlezi emakhaya ukuthi basondele baye kulokho bethiwa yini ukulungisa gila behlezi bodwa emakhaya uyabona lento bayenza behlezi lapha ehlahleni belo behlelishinga inkambo lana ayinayo impilo ungibona nje bangingaka ndodana ilokhu ngazalwa utshwala into engayazi emlonyeni wami ukwa into engayazi emlonyeni wami into nje edakanayo nje into kulempilo engiyona ngihlanza ama-7 ananhlanu manje kodwa ngisayibambe emgaqeni akunankinga nje akunakutolo akunalutho ibakaza i-distance esohamba usisuka le emachubeni kwaleni uza la umuntu wasekushisa injini ngisifunga kumthatha nge-25 minutes bese ngila hayi baba usayiphileka kusho wena bakithi izinto zakhe ezishoyo ebabule emakhaya ke nizwele bakithi baba wami la esho ukuthi ke ukwenzakala la ekhaya nawe baba ngiyakucela ukuthi sondela ngizomela isikhalini ngisaba kwaMthande ke manje ngibe umthande nami just for 5 minutes ukuthi baba ohleze ekhaya musu ukuhlala wedwa lapha ekhaya uqhatha usizi lwakho sondela kwabanye abantu abadala kwabanye baba uzokwazi indaba yakhe ilunge ngoba mhlawumbe ngenze ukuthi khona izinto noma ingqinamba ohlangabezana nazo kodwa ungakwazi ukukhuluma basiyazi baba ukuthi nayo indawo zokukhuluma thina ezabantu besilisa kodwa isikhathi esiningi noma ubuka kuthiwa khona i-gender based violence kodwa-ke uyabona ukuthi kwaleyo gender based violence isuke imelele abomama kodwa abobaba kahle kahle obaba ayisuke ingamele kubona so akufanele bathi-ke kuthiwa ngazi ngabiza kanjani ngoba ekugcineni kuthiwa-ke gender based violence angazi ngayichaza kanjani kodwa imele bona abomama kodwa obaba ukuthi abanayo indawo kahle abangakhalela kuyona ukuthi thina njengobaba nakho nasihlukumezeka khona emakhaya sihleli ayekho umuntu ongahlukumezeki lo mhlaba esiphila uma uthi uyakhuluma nje umuntu wesilisa ukuthi uyahlukumezeka ekhaya
unkosikazi noma ingane noma yini uvele uhlekwe kodwa kuyazwakala uma kuwumuntu wesifazane ohlukumezwayo kodwa thina besilisa asinayo ngempela indawo yokukhala la kawuza kamthande nje kuhlale kujatshulwa ngaso sonke isikhathi sifundiswe nangokuthi emakhaya abakhosikazi nemindeni yethu siyiphatha kanjani nokwezempilo uqobolwayo yes yebo ngiyabonga baba besema kakhulu ngisakhe isithuba ukuthi sihlale nawe sikwazi ukuxoxa baba uNkulunkulu abe nawe nje uphinde ke njalo nje ulokho uzala kodwa ngisho nami ukuthi ngala maxhobeni akwehle nje nehle nibe ngo5 noma nibe ngo10 nezinye insizwa njengawe nize khona kamthandi ukuthi into le marathon le ngoba ngibona ukuthi impela hayi ngifike kuthiwa na practice nje sizobuka singone TV sinicoshele ni practice bese siyanipublish into enenzayo yinhle kakhulu futhi iyadinga siyadinga usupportwa kakhulukazi ukuze into iyeni iqhubeke phambili kodwa namhlanje nezinhlaka ezikhona nezibuka le video njengamanje ngiyathemba ukuthi zangizwe ngithini masixoxa nanokuthi ziyabona umsebenzi wenu mhlawumbe basondele ukuthi le ngiyacika ukuthi rehearse kuphela kodwa ingabi nama performance mhlawumbe urepresent just ibranch yala indlela kamthande ukuze mhlawumbe nalapho ukwenza njalo kukhona okuningi abaye bangasenza ama-fundings ukuthi ibranch ikwazi ukuthi isizakale ukuze nebranch ikwazi ukuthi isize ninake njengayimember zakamthande and-attend like awavele kuqinisa ukuthi kahle nabadinga usizo ukuthi basizakale ukuze bakwazi ukuthi banikeze nama-services la bacabanga ukuthi banikeze yonke into iyimali kahle ekugcineni bavele bayibike-ke izinto abazenzayo bayibike ukuthi ngibhizi ngingedwa kunje kanti umuntu unaso isikhathi sokuza kamthande woza kamthande akukho busy abamthande wenza nje into ngokuthanda kwakho nangokukhululeka bese ugoduka ekhaya ikakhulu uma uzazi ukuthi uhlala wedwa ukho busy woza kamthande kuyaphileka sifike sithola itiye bese sithola-ke umyambazana nasemini bese sigoda semakhaya ubaba into engiyibamba kena uthi ke ungahlali nje ekhaya uthi woza kamthande kuyaphileka sombule ekhaya ake sivalelise kwamanje sibonge baba wami ukuthi sikwazi ukuxoxa nawe siphinde sivalelise babukele emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi sibukele njengamanje sizokuhlangana futhi ngokulandelayo ngenye episode elandelayo bapayile-ke babukele emakhaya siyabonga babukele emakhaya nawo-ke isikhathi-ke sokuthi manje sivalelise mbukele ekhaya siyabonga singone TV ukuthi uhlale nathi-ke mbukeli usibukela-ke sila komthande sikade sibizwe lamaphoyisa-ke asentuzuma-ke ngokuxhumana-ke naye-ke usejenti Mokhubonge onguyena oka-communication so mbukele ekhaya-ke kwamanje ake sithathele ithuba sivalelise mbukele ekhaya ngikhumbuzise ukuthi hlezi naye-ke njengamanje host yakho bokuthi k wakangwane kanti-ke ubukele yona-ke ingwane TV kanti-ke mbukele ekhaya ungasifonela-ke mbukeli enambeni ethi 0849854195 ngiyiphinde inamba 0849854195 sihambela-ke zonke izindawo sinako yakho singasithina nje sifike khoma sangeze sithumele sifike sikujabulele ukuba nawe sikuphezele zonke izinto ezenzakalayo mbukele ekhaya kwelihle ulamthaniya okwakho-ke nje ungasifolowa lapha ku-YouTube channel ku-TikTok ku-Facebook usearch nje uthi ingwane TV bese uyalayikha-ke mbukeli bese uyasubscribe bese uyashare-ke udawunload amavidiyo mbukele ekhaya bese uyashare-ke mbukele ekhaya bese ushare i-comment yakho nenamba yakho hleze-ke mbukele ekhaya uzihlomelele-ke ngeyakho-ke nje mhlawumbe-ke umkomelo omuhle ogama lawo lugodliwe-ke okwakho mbukele ekhaya-ke nje bhabhayi okwamanje siphinde sihlangane futhi-ke episode elandelayo bhabhayi-ke eyangwane sihla ngobonda bhabhayi